Kuyoze kube kangaki uzigaxa umkhumbi? Okwesithupha manje uzisika izihlakala. Isikhombisa ujuqu. Ibuphi obunye ubufakazi obudingayo bokuba lezi zinkondlo zaba imbangela ekuvusweni kwesidumbu sikaRabi? Izinkanyezi, inani labaphulukiswa mhla kuthungwa kabusha izikhumba zababhali abanochoko. Izinkondlo ukuzibulala okungaphumelelanga, okwakumele kuphenqwe umhlabathi kwaphenqwa amakhasi, okwakumele kufihlwe umzimba kwafihlwa indikimba. Phambi kwenu yindawo yesigameko. Chabo, akuzona izigi zabalozi inkondlo, ushevu ulivaka, angeke ukwazi ukubulala phambi kofakazi, untanjana inyalanyala. Ubumdlalisa kanjani umntwana amehlo esebomvu? Unginidinga phansi awuwathandi amehlo. Kubonakala ababhali sebentanta emoyeni namafindo izithupha ukukhuza umhlola. Siyakubona silandini ezimbanjweni zemisho phunguka. Ihlombe ukukhuza isitha ngemumva kwesithombe mbumbulu sokuhleka. Udumo ukubeka iso kulomntwana ozibulala njalo phambi kwethu ihlombe. Ukubuyisela ukuphila emajukujukwini emsipha yombhali ukuhaya, ukugumula uzibulale, lala lulaza, awuyindawo. Izethameli ziyala, azisithokozeli isidumbu esingenawo umoya. Uphaphama usubhala, uqala elinye ihlandla lokuzijuqa weklipi, ziyithukuthuku zenja. Uma kusanuka inkondlo kulomkhathi akekho oyophendula ibhakede elikanobhutshuzwayo. Isaga sinye siqinisa amabhawodi ethemba. Izihluthulelo zokuqaqa ozankosi ukunonga imigqa konkamisa iphunga lezitanza likhilayona ngambala munye izikhumba zethu sonke sibala linye enkondlweni waze wangumzali oqotho wabhalwa kanye ananele kanti nanti Inxeba lipholiswa ngokubonga. Ongatholi isijumbane ubhibhidla azafe. Ukubhala ukuzigwaza uphila. Inkondlo iyathanda ukuziveza amandla ayo okuphilisa umzekelo wesidumbu sikamnini. Umpongoloza uhanqaza, kwazijumbane zehluka ngamazinga. Sabelana izixheke zamantongomane. Iphunga lesicoco liphela uqathaka endaweni yesigameko. Sizokwanga uze uphile. Kepha khohlwa zikhwebu, inkondlo izozibonela ngomphangazana okuxinile ukuba likhona ithuna lendlala ngabe sezaphela izimbongi. Kepha ndlela thize esekusithekeni bayakhazimula ababhali nazo izisu zomoya phephethe esweni. Inkondlo iyazi ukuba akekho obhubha enyameni esuthi emoyeni. Izinkwa ezinhlanu nezinhlanzi ezimbili idili. Ingculu iphenduka isiminzi. IBhayibheli izinkondlo zikaSimakade ebusheni. Emakhasini ka-Unathi Mthwazi kulotshiwe. Singabandawonye, siyazana emoyeni impela. Ukuxhumana emgqeni ukuxhumana kwezibongo emagameni. Mgilijiloba. Inkondlo kuphela eyofakaza.